Nigeria, Libya, Mexico, the sons and daughters of the soul fight the scene every hour. Tula musukala, uma muzubuya, uyotengisikwa, ashaye ngaso, athingidla masi. Tula musukala, kuzolunga lizophuma lelilanga. Qina siphokopele phambili nakhonakele phiyangentshele. Umuntu omnyama kafuna ukubona umuntu omnyama eya phambili. Sisho sadala lento masishiyeni lena, masishiyeni esiqaleni history. Just thatha umhlaba wethu kwabasindezile.